Siyabingelele igama lami nguSiphiwe Ntombela abafowethu ngicela nje ukuthi umuntu oqala ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze kuzothola konke ngesikhathi esifanelekiyo bafowethu sunyaka omusha ngithi nje happy new year bafowethu siqalile episode yethu yokuqala lena bafowethu njengoba nibona nje ukuthi ke inkunzi izibambele bafowethu ibambile bafowethu njengoba qala unyaka nje bafowethu siqalile bafowethu silungisa inkinga zabantu yabona nje umshutho nje oqala wethu lo njengoba ke kusavuliwe unyaka owethu nje oqala lo mshutho lo bafowethu so ngiyacela kakhulu bafowethu ukuthi ke nithokomaye lapha emakhaya sesibuyile bafowethu sosebenza njengoba nekade bele kube ngishayela nje bafowethu bafowethu sonisiza nonke bafowethu ngicela nje ukuthi ke umuntu abekezele ngiyazi ukuthi umuntu mhlawumbe umenenkinga usuke efuna ukuthi ke leyo nkinga yakhe ilungiseke ngaleso sikhathi manje so bafowethu nje nisibekezelele bafowethu njengomfowethu nje lona lokho ade ngamlindisa nje umfowethu lo kade lokho engishayela even last year yabo ngamlindisa umfowethu kodwa ke njengamanje naye usuku lakho selizela fika njengoba nje sivula nawo unyaka namhlanje sizoqala naye futhi udaba lakhe sizolisebenza nje bafowethu lisebenza soze sifike emaphethelweni akhe okugcina bafowethu so bafowethu ngiyacela kakhulu futhi nginikhumbuze futhi ukuthi ukusubscribe akumoshi bafowethu ngisho elincane idatha akumoshi airtime akumoshi ngisho imali bafowethu so nje bafowethu sokuyibeka nje emathubeni ukuthi ube umuntu ozobuka qala umsebenzi wethu esisofaka so bafowethu njengamanje njengoba ngishilo nje ukuthi ke kade umfowethu wangibhalela naye kunenkinga kodwa ke mina bese ngichazela inkinga yakhe wangichazela nje inkinga yakhe njengoba ke njengamanje ngifuna ukuthi ayichaze yonke inkinga echazela ababukeli njengamanje ukuthi ke silapha nje kungenxa yani yini izathu sokuthi siphela mfowethu kuhamba kanjani kuyaphila ke butini njani siyaphila mnewethu mfowethu udaba lakho mfowethu uluthini kahlahla udaba ngizoqala lana ubani wakwabani ya igama lami uSiphamandla waNgcobo ya ngahamba nenkinga yami ilokho ingihlupha enhlizweni yami ya kaze ngafika lesimo lesi ukuba ngigcina ngixhumana nabantu beze bengikhombisa ukuthi na angihambe ngigcine ngize ngifika kule minyango esengingene kuyona njengamanje ya mfowethu awutshele umbukeli njengamanje ongakazi umtshele lutho ukuthi inkinga yakho yini kahle inkinga yami engathi ngiziphila emhlabeni ngabe sengithatha umuntu wesifazane ngahlana nomuntu wesifazane uma ngihlana nomuntu wesifazane kwaba ukuthi sakha into ewuthando uma sakha into ewuthando sazwana kwakuhle ehambeni kwesikhathi kube sekufika la ukuthi kuthola ukuthi sekunengane khona yeah mase kunengane khona ngitsho ukuthi ingane yami ngibe sengithola lapho uthena kanti lo muntu la ahlala khona umuntu ahlala naye athi futhi nakuyena ingane eyakhe yeah manje kwasho ukuthi mina sengimbuza lo muntu ukuthi uyenza kanjani lento ukuthi manje ingane yami kodwa manje kutholala imiyalezo ukuthi nengane nangapha inobaba futhi wesibili izwe laphuma kuyena uthi lokho kwenza sokuthi angisebenzi yangiphatha kabi ngasethi kude kwenza ukuthi mangasebenzi uthatha ingane yami uhambe uyolokhuza ngayo phisana ngayo uyonikeza enye indoda nje ingane yona uyazi yakhiwa kanjani ingane nje mawuthi phifike emhlabeni uyazi yakhiwa kanjani ngabona le ndaba ayingangami yeah angiqhubezele phambili kuze ngizokwazi ukuthi ngithole isombululo sale ndaba lena engiphethe kabuhlungu kanjena ukuthi ngizoyenza njani manje ngoba phela ingane yami nami ngiyadinga ukuthi ingane yami iyazi ukuthi ubaba wayo oyimpela uyena bani yeah so ngifuna ukuthola la usisi uba igama lakhe owakwabani mhlambe nahlangana kuphi njengamanje usekuphi nendawo usisi engazwana naye uzodwa wakamkhize yeah uhlala endaweni yaseMlazi yeah kodwa ukutholana kwami satholana endaweni yasedrobheni nje sayisingithi ngiyidlela nami ngiyoyishayela umoya nangu nosisi naye uyayihlalela lokho eyidlela inzipho ngase ngibeka ke amagama ambalwa akayo sisi kwaba ukuthi yena akwathi amphikisa ngalo elilikhuni kwagcina ke ukuthi siyazwana ke siyathandana ke kanjalo kanti angazi ambuzanga elangeni nathana isikhathi esinganani mhlawumbe isikhathi sathandana naye ngithi kwaba u6 months sithandana full uthando kwabe sekuba nengane sekukhona uphixi ke khona lapho sekukhona ngathi ngibona ukuthi safana njengoba wayifike le uthando namanje njengamanje wena ikhona nezinye ingane mhlawumbe nazo
Noma engane enginayo ilingane engisanda kuyithola ngoba naye sengihluphile kwintombazaneni naye esanda kuyithola wase ngibona nami ukuthi yena uhlala uyindoda uwedwa akusiza ukwazi ukuzenza izinto akwazi ukuyiwashela into umuntu wesilisa kamdinga umlekeleli wakhe wesifazane so manje mina mangithi ngizohlala ngedwa khona izinto engengikwazi ukufinyelela kuzona ngase ngibona ukuthi engcono nama ngibuye ngibeke eceleni ngimthole lona bese enhleni naye nawe bese ethola inganeke lo enhleni nayo njengamanje. Oh ingane isenenyanga emingaki lenxa? Le ngane enhleni nayo yona ithi 4 months. Ikhona. So ngifuna ukuthola la ukuthi uke wazama mhlawumbe ukuxhumana naye usisi? Usisi siyaxhumana lo engane endala. Yes, engane endala. Siyaxhumana nayo ocingweni ngaleso sikhathi. Angimtholi njalo kodwa ngesikhathi siyaxhumana naye for asho ukuthi nayi ingane eyakho kanje na akonakale lutho. Bayifaka yona imali kuyena usisi? Inkinga angifaki imali kusisi ngeza sokuthi wahamba ngale ndlela ahamba ngayo angisebenzi mina ngisahluleki engibeke inhlambe ngithuka ngendlela. Ingane yayisivele isivelile ningane? Ingane le eyakhe wasehambe owahamba ngayo ayisibelethiwe. Yayisibelethiwe uhamba nje nayo vele isincane isibelethiwe kodwa sekuyinyanga isizozala uswazi sel 3 months. Hayibo wawuyinakela wena even iseswini? Iseswini ngangikwazi ukuthola lokho manje uyathandiswa lawo ma-aphula lawo ungathenga leyo mali phela nathi siyalekelelwa lezi imali siyithola ukuthi sikwazi lezi incane sikwazi ukuthi simnikeze lokho nokho. Ekugcineni wena ukuthola kanjani lokho ukuthi khona umuntu ahlala naye? Sengikuthola phela ngabantu phela indaba ayihlali phansi. Sengikuthola ngabantu-ke abazwala nabangane lokho ezwala nayo wathi ehambile ke sekhe ngibuza kubangani hayi bo sewashona pho sibani bani hayi wagcina ibhodloka kusisi lo wathi hayi bo awazi ukuthi ngaye vele enomuntu lapho ehlala khona yabe siqhuma kanjalo-ke indaba umngani wakhe-ke ayemshiye emuva eya lapho eya khona abantu udaba elwazi. Wena awukaze uzame ukuthi uyocela ingane kuyena noma ucele nje ingane ukuyibona? Ingane benginakho ukuyibona bengilethela for ukunganaki-ke yabona umngane makuthi umthothi mhlambe udinga ukuthi mhlambe imali ayikho kodwa ngalesikhathi ekwazi ukuyiletha ingane kuwena ukwazi ukuyibona ube lokho ukuthi hayi kushuthi akekho umuntu mhlambe engathi ungivalela lokho kube i-surprise kumina sengithola ukuthi yena awu kanti sonke lesikhathi uyenza lento kube khona umuntu uvela athembele kuyona nobekeke esho ukuthi na angicengile lutho mina kuwena. Nawe ingane busungayithengeli lutho nje nawe? Lutho ngoba vele bese hambile na ngibuza ukuthi yena lokho kusemakhaya ingane kanti ingane ehleli naye endodeni. Lento egcina yadala ukuthi manje ngisungumele phezulu lento bangiyabona ukuthi yena umama lo naye wakwamtshela ukuthi khona ingane onayo? Naye ngamtshela ngengane wasethena angayilandeli kakhulu indaba yomuntu engingamazi ukuthi hawu kanjani wathi kuyingane yakho lo ofikile-ke wathena ngozathu sokuthena lo ngoba akakhombisi ukuthi ingane yakho fanele ngabe iyavakasha kwakhona la uma ukuthi ingane yakho ukuthi iye emazi ubabwayo kodwa khona njengoba ingane ingafiki lana kusho ukuthi ubabwayo akuyona lo ojothwe na uye inohayo ubabwayo kwaba yilapho nami sembuza khona umqondo ukuthi yazi angiwalalela amazwi alomntwana mhlawumbe ungibeka esithombeni sokuthi nami angahlanyi kakhulu kodwa ngibeka umoya phansi ngilandele kancane le nto yena lo uhlala nawo usumlobolile? Lo engihlala nawo ngaphakathi naye kwamalobolo. Usumlobolile yini? Sengivelile ekhaya. Usuvelile? Ngathi. Hawu kanti indoda eqotho qhawe. Lento ngapha ngangibona ukuthi lento engizoyenza kuye lo mdala. Manje ke kwasho ukuthi yena ufike ngesimo sokuthi yena amandla wena njengamanje usumnandi njengamanje ngiyakwazi ukusebenza ngiyephambili ngiqhoshalaze lokho nokuzinto ngikwazi ukwenza izinto zenzeke. So hayi ukuthi naye khona mhlambe ngambanje ukuthi yena ngangisahlula ekhaya bayayazi ingane? Bayayazi ingane ekhaya. Bathini nje mabethi phela sicela ukubona ingane uthini wena kubona? Ngisho ukuthi inkinga ikuma wayo and ngeke uzowenze lutho uma wayo mayethena ingane ngeke izikwazi uyela nami ngimphelo lamazwi. So ngiyacabanga ukuthi into ekhona la lula kakhulu yabona thina ukuthi siqale usithole ukuthi mhlawumbe umama singaxhumana kanjani naye bese ke sikwazi ukuthi ke bese sikwazi ukuthi sicele naye mhlawumbe wena uzokwazi ukuthi simnakho nje kanjalo yabo likhona lo indaba esayisalungisa licishe lifane nalolu yabo umama wengane le wena uzofonela unakho njalo uma wengane noma thina uma egoloza kuwena simfonele thina simtshela ukuthi soza lapha akhona uma engafuni ukuthi sibonane naye yabo noma nibonane yabo
ngingajabula kakhulu ngoba isisombululo nje ukuthi nje ingane yami ikwagcina imazile ubaba wayo ngempela. Bafowethu noma kanjani sokwenza njengoba nje umfowethu sengamchazela ukuthi ke ake sibone ukuthi le strategy ngesikwazi ukuthi sisebenze ngoba ekugcineni umfowethu kumele athole iqiniso, kumele futhi athole inakhujana naye agcine itholile Nkosi yami ngoba naye ukhala ngomntwana nje. Siyacela ke bafowethu ukuthi ke nisilekelele futhi ke mhlambe ke sogcina sifikile esisombululweni. Siyabonga. Right bafowethu, this is another day bafowethu njengoba ke sifuna usisi ukuze akwazi ukuthi ke bafowethu acacisele umfowethu phela ngahle ukuthi ke bafowethu ngempela kanti ingane wenza njani ngayo ngoba umfowethu lento uthi iyamudla umfowethu lento ukuthi ingane yena kodwa unengane kodwa manje akanayo futhi ingane. Qhawela kithi. Mfowethu. Uzizwe njani mfowethu? Ngezathu sokuthi yena ngiyabona ukuthi usizo ngiyalithola nomoya wami usafana njengasekuqaleni njengoba bengisahlupheka ngisengedwa ngenabo abalekelele abampushisa le ndaba ukuthi ngicane ukufasa. Yeah. Ngicela ukuthi umfethu vele wenza into eclean uvele umthindo sisi yabo sibone ukuthi ikuphi okuzokwenzeka. Yabo. Asazi noma usazolibamba ngicinga ukuthi isikhathi elibamba isikhathi engelibamba. Oh yeah. Kodwa ke akwesimzame. Mayisuke libamba niyakwazi ukukhuluma. Ilokho kungatheni nje sikhuluma kungapheli ngisho u2 minutes. Yeah. Bese elevale kubona ukuthi impintshuli lakho. Umlando phela. Akwesimuse kodwa. Njengoba ingane yami ngisamthini. Umfaka lo speaker. Yeah. Faka usizwe la usondeze ngala. Hayibo kanti yini inkinga yakho? Awusona ufonela. Manje njengoba ingane yami mina angisenalo ilungelo lokuthi ngifonele. Awukwahle sifanele awukwahle. Nje ingane yami kahle kusengeyami noma? Owevala. Eyivala. Ilento ke engayazi. Uphinde umzama. Mhlawumbe ivaleke ngephutha kuyena. Sisi. Okulandela ngizomane ngiyivale le phone. Ngikwazi inkinga yakho. Ibizwa ngani lento yenza? Uzongichaza nomkhwenyana wami okahle awuphume kini. Umkhwenyana wakho uthi ingane le ohleli naye kaba? Awayivala. Uyayivala futhi. Usimzame yo. Inkinga embhekana nayo ke. Ngicine ngasathi bani ngenze njani. Unginikeza qhawe inamba yakhe. Mana mana ungayikhuluma ungayibizi hey uzoyibamba impisi la. Your balance is lower than 5 rand. Please wait a moment. Your call will be connected. Uzoyibamba ubas. Masimtshela nje ukuthi yes. Yebo. Hayibo khuluma phela nje. Lower than 5 rand. Please wait a moment. Your call will be connected. Khuluma phela nje. Wenzakala namba ukhuluma phela nje la. Awuthi Hayi, awumphinde ngalapha. Balance is running out. Please recharge in time. Uyangena kwena. Uyangena nga. Nanso wena wayivala kwena. Yebo. Wayivala. Your balance is insufficient. We ngisena airtime. Hey mara. Ngizama ukuthi ngithenge yazi. Hayi inkinga lena. Hayi ngibhekane nenkinga. Manje ugcine nje umfonela. Ngithi nesonto ngicela umfonela nakhona ngimthole kanzima msuku. Yeah. Ukuthi kusuke kwenze njani mayethambile kwesikhathi uma ukhuluma naye. Awushintshulaka kanje. Lapho usuke engekho mhlawumbe nayo nami ngicabanga kanjalo.
khala makhwela nje. That's all. Hello? How ay number wrong lena. How ngifaka mina ngifaka 060 cabanga awufake lapho. 0367 2 ngifaka number wrong. Xa yakhala makhwela nje. Hey yazi. Nasiya. Sabona sisi. Yebo sawona. Ukhuluma noZoso la ngintatheli nje kazwe lonke mama. Yebo. Sikhona udaba lapha. Khona udaba lapha esililandelayo lapha khona umfowethu lapho sikhalelayo lana uthi angazi indaba ekanjani zeindaba zeingane. Ukhalela wena ngicela uphume kimi nawe. Hawu kanjani manje? Angithi phela ngifuna ukusikhulumisane. Hawu. Yedelela bolozisi. Hayi. Ukuthi into ekanjena kungayithini wena oyindoda ibhekene nawe. The requested number is not available at the moment. Please try again later. Sekuyivalile. Ngisebela imvama. Yebo sisi. Yebo. Sisi wami yabona uma ungafuni sisi wami sofika lapho thina lapho sokutracer seze sikuthole. Uyezwa sisi. Nifunani kanti kimi? Yini nifunani? Sifuna umfowethu la uyangikhalela umfowethu ukuthi ucela ingane ngazi kanjani uyazi wena yabo. Uzongikhatha nomkhonyana wami ngicela ngilinde ngesikhathi esifayo ngizobuya. Hayi asifuna isikhathi right isona lesi otherwise siyeza la we. Hayi umuntu oclean lo awuthi ngifonela umjita lo we-IT. Man. Ngifonela umjita we-IT lo. Hayi usiyadlala lo, cha siyadlala lo. Bengithi mhlawumbe ugcina kumina leli khanda lakhe. Hayi umjita lo. Mngani wami khamba kanjani? Mfethu khona isipane engifunela sona mfethu lana mfethu mfethu ngicela siyaphuthuma mfethu lesi yazi eish. Sekunjalo. Awu mfethu sekunjalo mfethu ya mfethu. Mana khona inamba engizokusendela manje ku WhatsApp kuyona mfethu ngicela ungitracele yona lo number ukuthi ungakuphi lo muntu. Hayi ubani. Mana ngivele ngikusendele manje mfethu eish. Yo. Ya. Hayi mfethu yazi mfethu ingxaki enjani mfethu manje ngifuna simhlasele manje lo sisi because uyeyisa nje. Hey abantu bakho. Hey mfethu ungahleki mfethu. Ungahleki mfethu hey. Nantsoko. Awunakujela yona ke mfethu awunakujela yona. Ya ngizozwa ngawe ke mngani nami Alright. Sharpos Coco. Hayi ku right. Bafowethu ke silindele inkabi ke le cela ukuyivala manje video then ke sobe sesibuya bafowethu sinichazela yonke into ukuthi kwenzakaleni siyabonga. Bafowethu ngibuyile njengabaje safuna ukuthi sizwe letsizwe ukuthi ke ithini njengoba ngathi nayi sibuyile bafowethu. Alright kabi yami. So. Yakwenzakalani? Hayi uyabona mfethu ila ebento ngaba-U16 emlanga. Ngakwabani? U16 emlanga. Oh ilocation. Semagaraji. Ya. Ngicela ukuthi ungithumelele emfokithi location. Shapo. Ngasemagaraji kayune. Oh mina ukuthi angiwazi phela umlazi babe. Hayi ngakelinye ibhakashi vele ngapho. Oh. Bazolaza abantu uhambe kubo. Hayi ngeke ngisendela bethi location mfethu lo muntu ndoda. Ya ngizokukhandela manje. Yeah. Hayi. Alright mwana ngizokuthinta mase ngizofika ngakhona yazo. Alright. Sharp. Cela mfethu ungene ngala. Asambe endlini.
ngempela zo sambe mfethu hayi. Oh yeah. Sambe ngempela zo kade. Sobabona cha. Manje akwazi ucabanga nje qha ukuthi uze la wedwa la uzobuka. Hey angazi ngicabanga ngoba phela umuntu esitholana ezintabeni Ya. Ubo usukwazi ngoku. ngangizwa nje ukuthi yena uhlala khona lapha emlazi kaJi kodwa ukuthi mina ngithi ngizombonela ngapha angazi ngisearch. Hayi cha wena. Umuntu engabuye enze njani? Hayi inkinga emhlabeni sihlangabezana nazo. Yabona-ke laphana-ke ekhaya yasazi ukuthi kwenziwa njani. Hey Waphela senzimini kahle kahle. hayi khona ayincane lento. Ngizimthinte le location ngathi phela ngala ya. Athi lokuzi lo. Athi lo muzi yazi location phela la. Hey Fethu. Ekhaya. Iphelile bayi location le hey. Iphelile abe ngimsakho ngiyona la. Imuphi umuzi ngala khona umuzi ikika lemize engaka left ngala i2 isondelene. Ya usekhoneni wona lo. Oyilo. Usekhoneni. Yiko lo. Alright ayibafetha bemele kodwa zama ukujika la. Bemele sipakele sibheke phezulu kufanele. Ngakujikele somewhere. Uze makushuba ngempela. Sibe safe cabanga sazoqala futhi sibhudukeze la. Alright ke mwana. No take down mfowethu. Umuntu lo mele sipaka ubukopho la sikwazi ukupaka ubuhlathi ngempela ukuze makushuba sazi ukuthi ibalula indlela yokuphuma yabo. Futhi yilo yazi. Umuntu la ngoba ngathi nginekwaqodwa nje la. Hey. Ayikhale babhema yi. Lo 12 fonyo yini. Awubamba cha. Ikhale cha wey. Silihambile-ke bafowethu ibanga salihamba sithe masifika ke la hayi bafowethu sabona ukuthi saxhumana nomjitha-ke lo we-IT kade sixhumana naye sithe masixhumana-ke naye hayi wasitshela ukuthi hayi bafowethu umuzi usekhoneni ngoba besingacaphuzeleli yamizi iseduze kakhulu khona omunye usekhoneni khona omunye useduze kwekhona futhi hayi samthinta-ke lo mbhemu sambuza ukuthi awuloda lo muzi ukuphi manje le mizi yethu njengoba sisimila nje emahlathini kuney'moto eziwu-2 esihamba ngazo omunye umfowethu
usevele usephansi ushuthayo omunye ukhona ngaphakathi emotweni sisazama ukuxhumana naye lo mbhemu njengombona sengijika nje bafethu ngoba-ke angikwazi ukuthi-ke ngapaka ngendlela engingenako ukuphuma ukuze uma kuthiwa khona i-emergency eyenzakalayo kumele umuntu akwazi ukuthi-ke abaleke asheshe aphume ukuze kungaze konakala izinto ezimbi. Uyabona uma ubheka phansi la lwamgwaqo ngathi uyavaleka ngaphambili, so bekumele sipake ngokobho impela lokuthi hayi kumele sikwazi ukuthi siphume. Ngiyabona ukuthi sengishaye reverse sengibheka-ke manje emuva sengifuna ukujika khona laphaya ngoba ngifuna ukuthi kuze kusolakale-ke okusolakalayo yabona. Njengoba usungibona nje sengijika laphaya bese ngijikela khona-ke lokhu ukuthi bafowethu ngenzeka nami ukucupha ikhala zokuthi ngikwazi ukuthi-ke uma kuthiwa mhlawumbe sificane imbi la ithutha laphana sikwazi ukuthi-ke umuntu aphephe. Ya njengobona nje sengihlehla la ngihlehliswa nje ikhona ukuthi ngifuna ukuthi bafethu ngiplaye kahle so that ngizoba kahle sizoba kahle nabafethu ukuthi makuthiwa nathi sithi yabona njengoba ubona sakuhlehla la nabafethu bazophuma njengamanje uphume nomfethu lo ebeze ngaye la emva kwalapho bese kuphuma ku-cameraman-ke ebesihamba naye emotweni ukukhombisa ukusobala ukuthi-ke bafethu konke lokhu njengombona nje sekuphuma igadi waphuma-ke nangunomfowethu simlethile sizomsiza la emva kwalapho-ke nangumfowethu sezovulela-ke omunye wo-cameraman esihamba nabo esisebenza nabo wamvulela umfowethu njengobona-ke sephuma sambe qhawe asazi ukuthi ngaphakathi kuzokwenzakalani but-ke asithembe yonke into izoba right. Yonke into izoba right bafowethu ngoba egcineni kwa yonke into sifuna ukuthi umfowethu akwazi ukuthi asizakale. Cela sambeni bafowethu. Qoqo Ngamayani sitshelile sathi siyeza mina sitshelile sathi siyeza inkinga yami iy'ncingo zami awuyiphenduli angithi uyivala iy'ncingo zami uzolivala iy'ncingo lami phambi kwabo uzivalele nini bengithi mina lokho okwenzayo ikhanda lakho beyihlaza wenza mina phela yes bengivalele kubantu abangabazi uyakwazi asiyindawo-ke la asiyindawo-ke la uyivalele ningcingo Nyambose mana kwenzakalani nazi igebengu ifuna ukushutha ayikho lonto leyo wenzani Nyambose wenzani hayibo qhamuka abantu abafaka impahla ezimnyama madoda cha ukhamba kanjani mana kuhamba kanjani kwenzekani la yila bantu laba abahlezi bevela laba bahambe bona imizi yabantu la mana ibona la ikwamthetho la madoda nganisiza ngani mana cha khona umsebenzi siwenzayo la Nyambose asingene endlini hayi besifuna ukuzokhuluma nawe kahle sizwe kahle ukuthi bathini thina hlahla besifuna ukuzokhuluma nawe akaze kwafika abantu befaka impahla ezimnyama la ekhaya besifuna ukuzokhuluma nawe ngifuna ukuzwa ukuthi bathini madoda wenzani hawulo sisi lo yini manje sisi yini sisi wenzani sisi menzani umkama menzani umkama mana qhawe madoda besicela nizokwenzani kwami besicela ukukhuluma nje phela ngithi besicela ukukhuluma baba ngicela yabo mana la magcwapha ngifuna ukuzwa ukuthi bathini khuluma besicela ukuzokhuluma nikhulumani madoda yes uyaphila kodwa ngizophila mase ngizwe ukuthi ngizokwenzani ayikho vele abafuuna ukuyikhuluma la Ngifuna ukuthini madoda? ayikho vele bazobhidliza umuzi sizofuna Mamkhisi, thula mamkhisi. umuzi wami lapha Thula mamkhisi madoda ikwanyamboza nifunani kwanyamboza sizocela ukukhuluma qhawe ayikho into abafuna ukuyikhuluma mana yini manje wena mama yini wena mama wena mama yini yini lento eyenzakala umthetho wakho yini wena mama
Awuyenkosikazi wami, uyenkosikazi wami. Nkosikazi, ima. Mamkhisi, ima. Ngifuna ukuza labantu bazo. Ima, ngifuna ukuza labantu bazo. Ngifuna ukuza bazothini. Ngifuna ukuza bazothini. Bayangilimaza nje. Ima. Mina bangilimele. Angithi kusho mina ima. Thula, angeke ngikhulume kaningi ngithula, man. Angithi bezela kwamthetho. Man ubani inhloko yala ngithi yimi. Thula. Mane mina uzokhuluma nabo manje. Yimini inhloko yala. Thula uthi du. Madoda ngiyaphinda. Ikonyambose la. Yeah. Njoba ningenile kulamagci nizonzani. Khawula ngithi kahle kahle. Ayikho vele. Yini. Thula. Yabona mama nesikhathi sokudlala mama yeso. Mama sizamile ukufonela kahle sizamile ukufonela wasibholozela ngithi angithi ubuyenza zona izinto ezikanje yabo. Nike namfonela? Yebo simfonelile mama wenzani? Mana wenzani? Usho ukuthini uthi nike namfonela? Mana. Nike namfonela? Mana. Ikwamila izica ihlali phansi kwami ngoqosha inkomishi. Mi inkomishi yakho. Wazi wakhuthala ngiyakwazi ukuyixoshela. Ngiyakwazi ukuyixoshela. Mana. Wenzani mama? Wenzidrame yani? Xoshela inkomishi. Mana. Wenziswa? Yes. Usho ukuthini umuntu uke wamfonela? Yes, ngeke ngamfonela umama. Unomfowethu uke wamfonela umfowethu. Umfowenu obani lo? Uyazi umama awubuza umama. Uyabona ukuba nibangumsindo nilalelele yonke indaba umama awubuza umama uthi njengendoda fa umlaleli umama nahlala phansi nalalelo daba. Angichazele kwenzekani la. Angibazi labantu nami ngiqala ukubazi baba. Awusamazi umfowethu. Ngimaze lapha. Ubani yena lo? Qala nokumbona. Awu. Akakufonelanga la? Akasangifonela. Lo yena? Akasangifonela. Awubazi labantu. Ifoni yami nje baba kade ihleli lapha. Madoda niyamuza umkamo uthini? Mngakho. Bebefona nini? Yeah. Niyamuza umkamo uthini? Mana cha mama umfowethu awusamazi. Angimazi. Awu. Kanti ngithi angimazi. Kanti izoze kube angangikhuluma yodwa ngisamazi. Ngicela ufonela umama, ngicela ufone inamba kamama. Awungazi. Angizoke ngibone emfonela isiphambana. Angizoke ngibone namhlanje. Wenzani? Mamkhisi, uyayazi nje? Angiyazi. Thula. Iyekela phela. Ngicela ufone. Mama sinasikhathi sokudlala yeso. Ikwami la. Yezwa mama. Uyangizwa ikwami la. Ngithe thula. Ufuna ukuzwa la fak loud mfethu. Lokhala lapho ucingo. Mamkhisi laba locingo likhala. Umnumzane ekhaya ucingo laba likhala. Yebo akayi-answer yeah. Ye-answer sisi. Ye-answer. Fak loud. Awukhulume qhawe. Hello mawengane yami. Mawengane. Siyabonga. Mana ke qhawe awutshela umnyeni wakho. Uqeda ukuthi mawengane yami. Mana baba. Uzolela thina baba uhamba ngathi la yabo. Mama awumtshele singazi engazi umfowethu agonyuluke yonke into awumchazele. Ukhuluma ngani? Ayikho into engizoyikhuluma ngishilo ngathi labantu bazobhili. Asingene endlini. Mawengane yami. Mawengane awume. Mana phela yini manje mana qhawe awumtshele umfowethu ukuthi sibekwa yini la izoke ngisi mana yazi mina ozokeza mana phela mama khuluma qhawe asazi phela ubani ozozwa ke ophela umnani wendaba ofanele mama wenyambosi yazi mana yabona ke wenyambosi kumele uhambe manje lo muntu ohleli naye mhlambe wena wazi ukuthi umntanakho lo ohleli naye la endlini kanti lo muntu ohleli naye wantinda wayale komathekwini uma efika le komathekwini mana wenzani abuya nesisu la oshuthi mayesebuya nesisi uthini ingane yakhe ayikho lento mana wenzani uma ebuya ngapha eThekwini wenzani uthi ingane yakhe khona yini pho uraselani pho ngapha kuwena ingane uthi eyakhe ingane mana manje nyambose ilento ke mina ngisho lempela yakho ohleli naye la kwakho ingane yami uyazizwa lo muntu uthini mana qhawe
mana qhawe enta ngisusele ekhanda mina umfowethu kahle kahle sizosiza yena la igama lami mina nguSiphiwe ngokwantombela manga kususela ekhanda sebenzela kwishuba kuphumaphi uyawona uyazi ingane kabani ingane ishiselwa phela wakwayishisa lengane phela wakwayingane yakashisela phela la ekhaya awona ishisela impepho manje sibona ukuthi lengane izokwazi ingoba uyazi kahle izoshona phansi izoshona phansi baleka nezingane ngoba nasasawona nihambe nekubantu abanemali wona thina sodle thina sinamali thina ingane yami kufika umuntu ngisebenza ngamazi waphathi lengane kweyami eyakonyamboze eyakhe mana mfethu awukhiphe leso sithombe leso ukuthi nake nabambana nomama angixoxa inganekwane ngizoke ngibone amphuphi lana akulona iphupho leli angihlanyelanga la ekhaya mana we mama awuyibambe kahle yezwa awuyiphathe kahle ngiyalingwa asinasikhathi sokudlala yezwa nihlangana phela asinasikhathi sokudlala yese mama nina ningena phela yese mama sengithi bathathu awukwahle ngicela ushaye khao ngithethule bangenaphi lithe mama Khize thula bokwakho mama wakho nangu mama wakho ke awasibona sithombe awulethela mana awasibona sithombe mama Khize mama wekhaya loyo yini mama wekhaya ngiyalimala bo yini ngiyeke ngivelelwa yini kodwa bakithi ngivelelwa yini konyamboza ngishilo ngivelelwa yini thula wena yabona wena usathana wentombazana thula uthi du mana mamphambi wemlisa mana ungamphambi uthi wena unengane uthi unengane ehambi uthi unengane wena phela la thatha ingane zethu wasingenamali nikwe nina nemali mana qhawe anina nemali yokudiza wemlisa awume ngikhulume nomfana awume ngikhulume nomfana mana phela omama Khize yini lela isithombe sabani awuhlanze iqiniso sisi isithombe sabani lesi Isithombe sakudala lesi baba singakajoli nawe singakathandani nawe hlanza dala ayikho into yakudala okwangitshela yona akabi nengane ayikho into yakudala okwangitshela yona hlanza iqiniso uyanga kuwena ngingise intombi wemama Khize ngase ngibile nomuntu hlanza iqiniso qhawe hlanza iqiniso wemama Khize hlanza iqiniso cha hlanza iqiniso wemama Khize awungitshele kahle nkosikazi amanyala amanda wena isithombe esidala ngishilo ngathi ungabalaleli labantu ngingalaleli le nto labantu laba baqhamukapi labantu babizo wena ungibizelela abantu mana lento ungibizelela abantu lapha efonini kubizwe yini na ungibizelela abantu kubizwe yimi usafuna ubufakazi okunye nansi ingane isencane awuthule ndoda suqala ungidina manje awuthule bengifuthi usafuna ubufakazi okunye wemama Khize ngesikhathi ngiyokhokha inkomo zakithi ikhona inkomo eyashoda kodwa nawe babuya mama awuyiphathe kahle ngesikhathi ngiyolobola kini ngenkomo zonyamboza ikhona na inkomo eyashoda nami ngase ngenzela umendo wami awuzophela umendo wami kini ngase ngisuke ngiphathele na uyazi baba unanzalo ngase ngenzela wena mina hayibo ngase ngenzela wena angithi uyazi ukuthi awunayinzalo hayibo angithi ngase ngenzela wena ngangithuka kini ngithi babe ngithuka kini nami ngase ngizama ukusave umshado wami yabo imendo yamanje imendo yamanyala manje asekho umendo osile manje imizi yamanje iyakhiwe ngamnyanyana awunayinzalo wake wazala yabona ngoba nginazalo kanti wake wazala akuseyona yami lengane ingane akuseyona yami ngangisave umshado wami nami angizwa uyifuna ingane ngase ngizoyenza njani ngase ngizoyithatha phi wena usathane wentombazane ngaze ngayilahla inkomo zobaba lalela uzongisiza lana ke intombazane endini angeke ngisasho ukuthi mfazi awuyisayena umfazi wami wena uzongisiza ke uzothatha amasaka akho uphume uphele ukwami la angiyindawo ke angiyindawo ukwami la sizobona ukuthi ubani indoda nami kukwami la sizobona ukuthi ubani indoda wena angifuni uphinde ngikubone la angifuni uphinde ngikubone la wena hayi vela ngezi lana manginike izingane yami uqedile wena uyinja njanja angazi ke phela mina ngizala ingane ungenanzalo uyinja wena awunanzala athi wena awuzala ingane wena wondla ingane zabantu hambani la ekhaya uhambe nalosikhotheni wenzani uzothatha amasaka uhambe naye losikhotheni uhambe naye losikhotheni hambani phela usikhotheni kwenza ubaba namhlanje nizalana nje kanje imana mfethu wenzani niza nento nje kusho ukuthi mina kahle kahle kuzoba into enjani
Uyabona wena? Uyabona wena? Mana, Uyabona wena? Hayi uma ufuna sibambane asiye egroundini. Angifuni ukuphinde ngikubone la. Yezwa wena? Angifuni ukuphinde ngikubone. Khohlwa ke yabona ke baba. Yabona we baba. Asilungise udaba le. Wena ungathi nywaba. Ungathi nywaba. Ungathi nywaba. Wena ngifuna ukuphinde ngikubone emzini wami. Hayi vele ngicinile. Angifuni ukuphinde ngicinile. Wena mbuyisela ingane yami kuphela. Ngenzela yona iyodwa. Lalela la. Yabona into ozongenzela yona uzothatha amasaka akho uphuma uhambe. Uzobuya la, uzouza. Uzobuya usuza nabantu bakini. Nyamboso ngicela uze ngala qhawe yezwa. Mbuyisela ingane yami Nyamboso sale wedwa ube ngishimana. Yabona njengamanje yabonga ngoba vele sekuvele sekukanye. Cela uhambe siyabonga. Yeah. Siyabonga, cela uhambe. Ngisho umkhonyana wami. Siyabonga akho umkhonyana wakho la. Usazohamba vele. Ya njengoba sekukanje naqhawe yabonga. Siyabona ukuthi abantu baye bethathela izinto phezulu yabo vele ukudinwayo kuba njalo yabo kodwa nje sicela ukuthi usave yonke into sozama ukuthi sihlele usuku kulungiswa yonke into yabo nemndeni yabo ibe kanjalo yabo ngoba manje ungazwenza into wrong ekugcineni kwayo yonke into ugcina usuyejele ngezinto ezwrong yabo kanti imali sazoqhubeka ukuyenza futhi njengoba sokwazi ukuhlele mhlambe yonke into umuntu olingwayo la yini egcine sifuna ukuthi ugcine uthole ifena ube la kodwa umuntu olingwayo yimi umuntu olingwayo la siyaxolisa qhawela kithi yabo kuba nzima vele ezinye izinto vele mayifiki yabo kodwa sicela ukuthi qhawe izinto ungayithatheli phezulu ngokudinwa njengamanje siyacela qhawe ngoba manje asifisi ukuthi sizwe ngakusasa sekuthiwa susejele yabo ngoba suwenza umama into wrong imali izobuya sazoqhubeka uyikhande mfowethu ake ngibuza imibuzo into enje mayenzeka kuwe uthi unomfazi wakhokha 11 wenkomo zaphela kwangashoda ngishe yodwa wembesa waqeda wathi nya kuqhamuka umuntu azothi unengane emagcekeni weyihlo awukube yimini ungenza njani qhawe mase kukanje mase kulesi sigaba asikisi ayikho into okumele ithathele phezulu sesibona abantu la benza into ezwrong egcineni begcine ukuthi bazobulala umndeni nabo beyibulala noma bebulala umndeni begcine beboshwa yabo so angifisi mina ukuthi qhawela kithi ubese ejele njengoba uyisebenzela nje uright azoqhubeka imali uyenze ngihluke ngathi ngisejele manje yabo awukho ejele qhawe ngoba imali sazoyisebenza futhi sizokwazi qhawela kithi zonke ingxoxo mfowethu usifake kuzona uzobunazo ukuze sizokwazi ukuthi umama kuvele ukuthi into enganitshela yona mina iyodwa lo mfazi uyahamba la yes akahambe vele ngoba kuseyimfazi ngathatha umfazi kanti ngithatha unondini athatha usathana azomfaka kithi into ezokwenzeka ke iyodwa ngifuna ahamba ulanda abantu bakithi abantu bakubo mina la ekhaya ngizothatha ucingo ngifonele omalume ngifonele onke amadoda akamthetho onyaka siyabonga besikhuluma ngoba mfowethu sonke lesikhathi mina ngiyazi lento njoba nifika nje kanti mina ngiyazi lento abantu besimame qhawe kwesinye isikhathi baye bezenza into enje aqali ngawe qhawe yabo awuyonto eqabo uyibone lento even kuyibone lento leyenzeka live yabo ayikho lento engamenzelanga yona lo mfazi kunjalo kuba njalo ngamphatha kahle yiloko ngamthatha kubo waphuma ngebhokisi wazongena la komthetho ayikho into eyashoda kuba njalo yabona mangithi ayikho into eyashoda ayikho into eyashoda kuba njalo qhawe manje mina mase ngihlangana nento enje ithiwani into enje ngizo yona shuthi nanginanga uthi lo mfazi anginanzalo uzwile gamela uthi anginanzalo Nyamboso uthanginanzalo kodwa ke Nyambose siyabonga kakhulu Nyambose ngoba egcineni kwa yonke into ngicela nje mfowethu ungishayele ngicela uthathe inamba yakho Nyambose yabo so that ngicela ungineze phone yami ikubaba mfowethu uthi lo mfazi mina nginanzalo ela ifone yami mabhemu phone yami ngibaba yami semotweni uthi lo mfazi anginanzalo ngicela ungineze noma ekababa mfowethu ngithathe inamba kababa la uthi lo mfazi anginanzalo manje madoda unika nitshela nini ukuthi mina nginanzalo mana qhawe sesiqedile Nyamboso lo ungifake inamba yakho uzoxhumana Nyamboso yabo Nyamboso umkhulu cela ukuthi ungifakele qhawe lazo lonakala usuku lami kulungile mfowethu ngizokufakela ngoba ayikho into engizoyenza mfowethu mina ngiyakubona Nyamboso ngizolifaka ngoba umuntu oright sengiyindoda enosizi manje yabo ngiphile nomuntu kanje mfowethu ngitshela ukuthi nginengane kade anginangane anginangane phephisa anginanzalo phephisa Nyamboso uthi anginanzalo phephisa Nyamboso ngiyalingwa yezwa ngiyalingwa ngiyalingwa anginanzalo phephisa Nyamboso
emva kwazo zonke izinto engimenzele zona namhlanje anginanzala Phephisa, phephisa. singoba sekufika isigebengu sakhe anginanzala Phephisa qhawe, phephisa qhawe. hayi kulungile Phephisa qhawe. Ngizokushayela ndoda enkulu yazo. Ngiyabonga kakhulu baba. bafuna ngengixawule hambani Siyabonga. Sambeni baphethe. Anguphile kodwa ingane. Ngiyambosa. Ayi akwahle qhawe nawe iyazi le qhawe le. Hey. Afaka ukuthi silondeni qhawe ubone ukubheda. Siyabonga kakhulu bafethu wababukile engathi ungangakhohlwa ukulike, ucomment, ushare bese uyasubscribe siyabonga.